Baza kwethu mangabe ke ngilethe ivideo ethinta ke izimo ke lapho khona kukhona umuntu olinyaziwe noma umuntu obulewe niyaye nithi nina le story ke yasiphelele sifuna ukuza ukuthi ke luthini ke uhlangothi lalowo ke osolwayo luthini ke uhlangothi laloyo ongumenzi wokubi kodwa ke mina engakusho ukuthi ke ayikho into engajustify ukulimaza omunye umuntu umvala amehlo ayikho into engajustify ukulimaza omunye umuntu azabe paralyzed ayikho into engajustify ukulimaza omunye umuntu engabi nazo izandla ayikho into engajustify ukubulala omunye umuntu kodwa ke kuye kungijabulise ukuzwa ukuphawula kwakho njengamanje ke ngizeke nalo ke lolu hlangothi enilifunayo odabeni ke lithinta umroza kanye ke nalenkosazane akayishayile waqede ke wahamba ke ngemonto yayo ngifuna nje uyizwele ukuthi ke istory sakhona sihamba saze ke safika phi kubona ke abanikazi bendaba maqedwe ubole video ngicela ungaze liqinise ukuthi ucofa subscribe ulike bese ke uyakhomenta awayizwa uthi igama lalo mculo wamaskandi umroza wafakuthi lo ucula ingoma kaMayizuzu lo wethu wabulala uFan Dam wangishaya indaba sisuke sibanga imoto yami wabaleka nokhewe imoto yami sozwabuyisa ke umuntu adepende imoto yami osuka lapho wangishaya ngensimbi ngaya sesibhedlela ukungena ngolesibili mhla ka10 wangishaya nasekhanda ngeje ngopha usuka lapho wabaleka wayemakhaya kuboleka fakuthi uyazama ukungikhwathapha noma ungifonele ngithuke esho zonke izinto beqamba amanga bethi baye ekhaya bethi ekhaya bazoletha izinto angambophi ncengo nabantu nani manje bhuti sengaphekwa amandla mfowethu ngilimele ngiphukile mina ngisuke etheater njengamanje ubhizi yena uyaperform uyaqashwa ngapha nangapha mina destroy impilo yami bhuti ngiphinde ngikwazi ukuhamba mina buka bhuti uthi njani buka fakela insimbi la nangale ngafakela insimbi wangishaya ngensimbi la insimbi yeshocks yemoto suka lapho wabaleka lonto leyo mfowethu ayi into zabantu nje amampunge lawo uyabazi abantu ukuthi benza kanjani mina manje into ezoyilinda iwani makuthi siyejele makuthi siyahlala ngihambe la ekhaya kini awufuni lutho hambe baba khona bakini bafuna inkomo ezo2 nembuzi zo4 sakuvuma konke lo sizokwenza uthi wena wayebefika ekhaya ngisaphethe lutho bese ngazi thina ukuthi kufuna u5 u10 rand bese awubuza sakuvuma konke abakushilo manje ngithi ngiyafona ngithi ngiyakudungula ulwa nami vele sengizwaqala ukulimala manje ngiyafona ukulungisa njengamanje ngicela izinto zami angisakhulumi lutho mina sekulento kodwa kuphela mafika ilanga usekhakeni siwanga zakhe office xolisa isixosa ngayo bese umukela uma ukuthi lokho awudingi futhi wena ufuna ijele nakhona akunankinga hlo zami ngiyabonga